Ngubingelele ngiphinde ngamukele mbukeli kwesimanje sekulethela zona ke indaba ehamba phambili ke efika ngaso ke isikhathi uSimomoza ke usishiya ngalazi kuyena ke lapha ke uphakela umthakathi. So khumbula ke ukuthi ke uphakela umthakathi ke ugxeke umculo kaMaskandi lapha ke ucula ibona ke onjoko wenza ngawe ke umzekelo ngengoma kanjoko ethi ke sengiqomele ke uphinde ke washiya ngalazi kuyena ke lapha ke ubaba Gadla ke umfoko nxumalo washo ngempela ukuthi ke uma ngabe uphakela umthakathi efuna lezi ingoma kumele aculele uyena lapha ke uGadla ke umfoko nxumalo awuyizwele ke Moza ke eshiya angalazi kuphakela umthakathi umfoko ndabandaba kanye naye ke lapha ke uGadla ke umfoko nxumalo indaba ke ayiphili kwesimanje kepha kuphela isikhathi siyabuya nezinye okulandelayo siyabonga Aish isisheshe yavela indoda kaphakela umthakathi hey Gadla uyithatha nathi indoda kaphakela umthakathi usayida naye yabona Gadla siyakubeka namhlanje uwena ozoculela ophakela umthakathi imgangela uculele bona kuphela siyakubeka uyisupport uzoyithola kophakela umthakathi culela nje induku wena vele nje kuyakufanela uyakufanela nje culela bona bese ke niyajola ke vele ngoba niyajola nophakela umthakathi sesiyabona wena phela indoda yakhe wena Gadla kaphakela umthakathi so ngitshela abafana sizinsizwa la emculweni mhlawumbe ngicabanga ukuthi njengoba sibone emakhasetini so cha sizinsizwa nje impela izinto eniziphathayo zonke ikhale eniziphathayo siyayiphatha thina konke nduku kwasani kuyoshona le khohlani bafana jolani wena Gadla culela lo phakela umthakathi wena impela ko o deserve ukuculela yena ufuna loshuni wakho ufuna lezo ngoma zakho lezo nazi nakho ke akahlukane nathi uphakela umthakathi uzolithola artist lakhe kompozani nenza konke blashane lapho Momoza lo bheke noMaskandi bafana nifike ekhaya